So kwathi sekuyizi-2 ngiyayilalela le ngoma nami phela ngithi le ngoma kodwa iyona ebekufanele uyine kodwa ke amavoti kangaze ahamba kanje. Hayi ngiyilalele bese ngifaka i-status mina ongangitholela inamba yalo mfana ngizoyithenga ipholo mina ngingaxoxwe nakhozi ngingaxoxwe nalutho. Asibone ubhuti uyazi impisi siphila ngazo lezi kakhulu nje zilebu zisupporte njalo uthayima ke kumele uyazi mina ngifuna ngithi thayima sifike sekunakela kodwa ngikulungile siyabonga kakhulu ngakubona abafowethu obhuti uMnqobi obhuti Sibu nje nakhona la Volkswagen ngoba VW bese ngibonga ubaba nomama ukuthi bakhona babehle bekhona ke vele la ngikhona ngimkaka nje ibona vele abekho abanye bebengiseseza nabo bonke kanye abantu engiphila nabo ngiyabonga kakhulu. Kube khona umuntu othi ukhiphe imoto egarage uthi umuntu nje mfokamele ngibonga kakhulu ngibonga khonsizwa ngithi uNkulunkulu akandisele kakhulu le mali yakho oyikhokhe kule moto ayiphinda kaningi uyena uNkulunkulu ozokuthi iphinda kangakanani kodwa mina ngithi ayiphinda kaningi bese ngibuye ngibongeke kulezi insizwa njengomculo ngoba umculo phela bevele kuumuntu esimbona lapha ku TV nje eyikhulumela nje manje kusho ukuthi ke yebo besacela ukuthi umndeni kaMjulisi umndeni wakwaBhala acela usondele bengicela besondele umphephethe ubaba nomama bebengaphakathi mhlawumbe ngase batholele itulo nje ngoba uMjulisi nami bengithembile ngihambe ngibiza ngendodana yami ngathi ngikejile hayi umfowethu omncane wafazana hayi uthombo wakwethu ngandla kwethu nginimbekelele nginamukele ngungizwe ngomlando wasemachwenweni odabuka enkandla emahlathi amnyama umongameli wamabhinca ngomunye wesilo samabandla onke uMisizulu kaZolithini sangikhomba khona la iMngungundlovana uNdonga ibomvu le ndawo ke yasePietermaritzburg njengoba kuthiwa kusemngungundlovu nje usemngungandlovu hayi emngungundlovu emngungandlovu oNdonga zibomvu ngoba ubomvu igazi yamadoda usukela emlandweni walapha ngaseBabanango la owahlangana khona impi ngesikhathi isilo ibukazabomvu igazi kwase kuthiwa ke kusemngungandlovu ngalesikhathi isilo uDingani eyincoma ukuthi unqobe ilembe wayesakha isigodlo njengoba kuthiwa isilo sasemngungandlovu ngoba eyincoma ukuthi ungunge indlovu enamandla okungishaka ngasezala khona umfowabo omdala utheke ngalesikhathi kaMabhunu esenqoba yena kuDingani wasuka lo mlando ke ngalesikhathi oPietermaritzburg noPortlandfort babelana no Marine Potchefstroom babelana izwe bekhombisana bona laba base bakha ke le Maritzburg le njoba niyibona nje beyakha ngezitini ezibomvu sayiqinile kakhulu izitini zaqala base bethe bathi umngungundlovu awusekho eBabanango usula bedla bekhombisa ukuthi badle ubukhosi bukaZulu beza ngakubo leli gama ke lokuthi ke kuse mngungundlovu la qhamuka kanjalo yasethiwa ke ngokhomanda wamasosha ezempi yamangisi uPietermaritzburg nawo uzumlando ngise Maritzburg anas
kodwa ke sihlangana ngakho lapha nganza kwethu njengomongameli wamabhinca ngizofakaza isibusiso isisimangaliso esosibona njengamanje esenzeka komunye wamasosha ami emabhinceni isizweni sami samabhinca ekuthenini azuze isibusiso njengamanje ke kodwa ngaphambi senabe bengicela ubaba uNgubane asondele phambili okuyena umenzi Ngubane azosamukela la kwa VW for Wagen from Germany to all over the world, South Africa, East London, here in Maritzburg. Asimshale hlobo ubaba uNgubane saphambili. Sanibonani, igama uMenzi Ngubane, ngisezibeleja la ekhaya kaMastercard. Shithu ufika ubhuti umiya lana introduce ko Jolisi nale moto. Siyajabula ukuthi nisivakashele and siyethemba ukuthi sikulethe into elohle. Sabonga. Danke. Sabonga kakhulu simshale kakhulu ehlombe. Into impela inomuzwa igaliwe nje bishawe uphawu nanti uphawu okuyinto ehlekele amadoda phela waqonda bese siphinde ke futhi ngokungapholisa imaseko inhloso yethu yokuhlangana la eyokuthi ngifonelwe insizwa yakwamiya eBergville kanti sihlangene nayo lensizwa sancokola kwamnandi sandulela ukhisimuzi nokuhlukana konyaka lapho konke okuhle obekwenzeka bangazidwa mfana ngawusheshi uhlula nje ukuthi umukele ifoni kanje hawu mfana umuntu ophaphene man hayi mara isinoko nje hawu ado azalwa lina umfokamiya insizwe sencane ewusomabhizinisi kodwa ekholelwayo ekuthenini impumelelo yayo yafunda kanzima yakhula emndenini onzima yalahlekelwa abafowabo nomndeni wayo yazabalaza ngokwesikole yagcina ifike emazingeni aphakeme yabona ukuthi ngezimo zasekhaya akwanele ukuthi isebenze nje kube kuphela yayisithatha i-experience yayo yayi-apply ebusinessini untuthuko ke umfokamiya eBergville insizwe sencane ingane zihlaza cwele sothula ngoba imali kodwa okubaluleke kakhulu ukuthi uthe apply lo experience waya azikahle lethiwa ukubuyisela emphakathini akaqali akagcinile ukwenza into enhle kangaka sicela ukumnikezela ithuba ngoba uye wangifonela wathi mfowethu unayo nenamba yalensizwa ekuthiwa uJoyce amandla omuntu okwakaZulu kawadliwa especially ke kumina ke nje angiyena magiya ngiyibongo zabanye abantu mina uhana nahala phela lapho umithele nje ngoba nakuntu giya kahle kodwa nimazi ibongo zabo mina ngineyibongo zami ngile eqondene nami angigingi ibongo zabanye abantu ngoba kuyicala phezulu komhlaba noma ngabe kunjani osomabhizinisi bayahujwa bayaqasha kodwa I always encourage ukuthi isibusiso asiye kumniniso ungaqhamuki nje ama-fishers kuthiwa ama-fishers nabantu abakwazi ukubhuda kangcono ngoba nomjolisi ucinga lithola kumina laqonda ngqo ukuthi nayo inkulumo isuka la ijike la iye la ubona mina ngithethe ngikhuluma iqiniso nje ufuseke ukufuseke isibusiso kuba isibusiso because I'm the truthful person. I don't lie, I don't manipulate things. Therefore I did exactly that ukuthi emveni kalokho umfowethu wabuya neqiniso ngoba inkunzi yasemakhaya leko la ngithi eBergville iyala kwaZulu manje leyo nto leyo yakukhombisa ngokusobala ukuthi uyayazi inhlonipho nesithembiso ukuthi siyini ingakho ke namhlanje sihlangane la ngisibusiso esenziwe uyena esenza emndenini wakwagwala uzoyichathela yena ukuthi
inhloso yakhe bekuyini. Cela simshayele ihlombe. Siyabonga Mathumane. Ngeke ngibe mude ngoba vele ngimfishane ngokwesiko. uMathumane njengoba bechazile sasihlangene naye eBergville nabo umnqobiyazo ngiyacabanga ukuthi khona umcimbi oba seBergville ngomhla 24. Sahlangana ke noMathumane sagcina sazana nje sadla noChristmas samphakela impela iplate eBergville. Wanifamela. Awasibabhile mfowethu. Bese ke siyazi ukuthi umjolisi ubekade esohlwini lengoma ehlukanisa unyaka. Ingoma ehlukanisa unyaka mawukade winile uthola nepholo. Kwaba ukuthi ke waselala esibili ngoba bashongo number 2 ukuthi utholani. Watholani? Kodwa sikho ke lapho. So kwathi sekuyizi2 ngiyayilalela lengoma nami phela ngithi lengoma kodwa iyona ebekufanele uyine kodwa. Kodwa ke amavoti kangaza ahamba kanje. Hayi ngiyilalele bese ngifaka istatus mina. Ongangitholela inamba yalo mfana ngizoyithenga ipholo mina ngingaxoxwe nakhozi ngingaxoxwe nalutho. Asibone istatus uMacingwane bese ngakusasa ngisendela inamba cha nangempela ke ngiyifonele le ndoda yayisegoli ngiyichazela ukuthi hayi ndoda ngiyulalela umculo wakho and uyindoda eseyincane ngathi ngamuzwa nasokhozi nethi oka 2000. So ekugcineni uwumculi njengoba ewumculi imoto uyayidinga ngisho ukuthi akanayo kodwa uyayidinga imoto ezomthatha imbeke kuwo wonke ama-event asuke khona ngaleso sikhathi. Nami ngiyazi nje mawusebhizinisini ungenamoto khona izinto ezikuluzayo ngoba ukuthi hayi phuthuma ophongona uthi ufonela umzala athi umzala akanawo upetrol eshefuna ukucisha umzala. So ngalawo mazwi ngithi mina umjolisi ngisho kungathiwa unyaka ngawuhlukanisa ngo2040 vele ubeqhashwe nabantu abadala kuseno 10 years omunye nje ekusafanele abe unumber 2 nje kuze kube yila kufanele khona ukuthi ahlukanise unyaka mhlawumbe kuyobe kungasatholwa amapholo kuyobe sekutholwa amabhano yangazi. So ngaloko sithi siyabonga kakhulu kwethu qhubeka nomsebenzi ungadikubala ukuthi hayi ngoba ngonumber 2 sengiyome emarobotini ngikhangeze noma sengiyodla ama drugs qhubeka nje ngelinye ilanga uzoba uyena unumber 1. Izinto ezinhle kuthiwa ziyalindwa emhlabeni nathi asiqalanga la sikhona njengamanje sasuka emakhaya salusa sacupha saqhathwa sashaya till today ke manje ke akasekho sengangithinta. Hayi siyabonga bafowethu iloko nje esihlangene ngako namhlanje akukho kungaphekwa lokho ngiyabonga. Cha ngathi ukuthi ngicela simnikeze ihlombe. Ayo bakameya wasasakha impela asingeni thini unyaka ohlonise ubani ngoba bekwenzeka uhlokane ngendlela esingeneme ngayo unyaka akusha lokho kodwa sizwe sikitazeka nje kulokho futhi lokho kungasho ukuthi ingoma yomfana emncane ngaka nenhlonipho yakhe ngoba ungene phakathi kweinkunzi leyo nto le ngicela nimshade ihlombe unayo inhlonipho. Uyasho ukuzala abazali bangempela ngicela bakuthi ningame nomona bavezele abazali bakamjolist kade bafihlile nazi ya uzala abazali ababazi ukuthi benza ukhuliseke kahle umntwana futhi ngaphansi kwenkolo yobuNazaretha kakebhombana amanzi ngoba semizume thuba besaba basemhlabeni basozule bafezele idingo manje athebene njengomuntu enyama ukwela amayelelo ngqola saphakameni umzaba ngawudabuka kuyodabuka umlomo yabo simangayidwela ongenambuzeli umlamo ngodwa nosuku ukhulume nasembili umlomo uyavunana ngambili umbombela isitimo lasamampondo wasuka le intaba zo Free State wazofika lapha basuka nje le emhlanganweni nomjolisti uqhubeke mfana wami ubambelele enkolweni ngoba iyakwazi ukuthi ikubambezelwe ey'theni zomhlaba ukuthi kufice la kuzuza khona kuhle. Fakameya mfowethu sisazokubonga
sokubongisisa. Kodwa njengamanje bengicela ukunikeza nangu Sibu okuyena usebenzisana eduze nomjulist imanager yakhe ukuba naye kube khona igama alishoyo isabonga zawethu. Sanibonani. Igama uSibu. Sanibona Ngiyelele. Igama Nqobi ngokandonakazi phansi le kwamaphumulo kwamvumase isigodi. Cha angifuni nje ukuqamba amanga nami mangene ngomeni yamjolisi ilola ngangena ingekho mnandi ayinandi vele ingakho ngangena ngenze cover yayo ngoba bekuyingoma emnandi ngoba benginethemba lokuthi kukhona mengathi mangikushe ngomeni ithi ukuyinika elinye izinga nami engisuke ngiqhamuka nalo and ngiyabonga nomjolisi ukuthi akwazi ukuthi angivumele ukuthi sisebenze kuyo ikwazi ukuthi yenze ikilimanga ezingaka nganga expectile ke nokuthi iyonipho nokuthatha amasonto ahlale ngakumenana sihlukanisela bathi ngiyabongela mntaka wami. Sanibona. Igama umjolisi obingelelayo. Umjolisi obingelelayo umalubongwe wakagwala Sibongo. Ikhaya kusemzumbe ke la eSouth Coast kwelaKandelo. Cha ngama kukho kutheni ukubonga nje kakhulu ke kuyena ubabamiya mhlawumbe othe mangabe ebona ukuthi ikhono likhona mhlawumbe futhi ulizwa naye ithanda ebese ekwazi ukuthi alole isandla ngendlela ukuthi sigcine sikwazi ukugijima ke kuma event ngoba cha yona imoto besingenayo besisaphila ngakho kuboleka kodwa siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi lokho phela ngakusho ngisemncane kakhulu mhlawumbe ke bese ngibona nje seyinkabini nabo ubhuti uSthi uyazi impisi siphila ngazo lezi kakhulu nje zilebuzi support njalo uthayima ke kumele uyazi noma ufuna ngithi thayima sifike sikunakela kodwa kulungile siyabonga kakhulu ngakubona abafowethu obhuti uNqobi obhuti uSibu nje nakhona la Volkswagen ngoba VW bese ngibonga ubaba nomana ukuthi bakhona bayebehle bekhona ke vele la ngikhona ngimkaka nje ibona vele abekho abanye bebengiseseza nabo bonke kanye abantu engiphila nabo ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele insizwa ngibingelele intombi ngaphakathi kwendawo esikuyona noma ngezuba mude kakhulu njengoba into enjengalena mayehle phezulu ikushaya uhlale phansi bese yaphela amandla ngakho ke into enjengalena into efana netshe lehle phezulu la ngishaya ekhanda ngaphela amandla kodwa ke ngithe mangibheka ngajabula ngifika la ukubona izizwa ehamba nomfana wami ukuthi cha engathi abantu uhamba nabo bakhona abantu ahamba nabo okusho ukuthi noma benginalo uvalo mangabe ngikhona lapho la ngikhona ehambile ngoba phela ugijima okumhlaba bengiye ngazi ukuthi uhamba nabantu abanjani kodwa ngibonela ukuthi hayi engathi uhamba nabantu abaphilayo bese ngibonge lapha kumfowamiya ongishaye ngenduku engavikeki ayivikeki lento futhi ngiye ngizwe ngendaba bengazi ukuthi mhlambe kuyoze gcine nami ngiyibonile lento yenzeka egcekeni kumina ukuthi kube khona nje umuntu othi upha nje omunye imoto indaba enkulu lena uyabona abantu bakhona abantu abasakhululekile umuntu esahlulwa nje ukupha umuntu 100 rand kube khona umuntu othi ukhipha imoto egarage upha umuntu nje mfokameya ngibonga kakhulu ngibonga khonsizwa ngithi uNkulunkulu akandisele kakhulu le mali yakho oyikhokhe kule moto ayiphinda kaningi uyena uNkulunkulu ozokuthi uyiphinda kangakanani kodwa mina ngithi ayiphinda kaningi
Bese ngibuye ngibonge ke kulezi insizwa njengomculo ngoba umculo phela bevele kuumuntu esimbona lapha ko TV nje eyikhulumela nje manje kusho ukuthi ke singakaze sihlangane nawo ukuthi sibe ndawonye namhlanje sekusihlanganisile lokho sesimbonile umculo namhlanje ebesingazi noba sobe simbone noma somgcina lapho ku TV la sasimbona khona mfowethu amacimbani ngibonga kakhulu ngibonga kakhulu kodwa kusho ukuthi ngathi mangizwa kodwa ukuthi hayi khona umculo lapho ngizwa esho umfana uthi hayi sihamba no baba umculo ngithi mina hayi makhona umculo wona ngisabi kakhulu bengenako kusaba kakhulu makuthiwa khona umculo kodwa phela ngingasho ukuthi bengasabi ngoba umculo ekade umfana wami ngoba phela naye ubayihambele ngendlela yakhe naye nomculo ayihambele ngendlela yakhe ngisho emlonyeni sengikamisile hayi aphuma emlonyeni ngokuhlukaniswa nje unyaka hayi iphuma emlonyeni sengikamisile impela hayi ke kulungile ayikho inkinga nayo umbhemu kube inhlahla yakhe insizwa leyo insizwa ziyashiyana vele bese ngibonga kakhulu ke isenzo sikaMiya ngiphindaphinde kancane kusona ukuthi empeleni ukube abazali bakhe baphela bengizofisa ukuthi ke ngibabone basaphila hayi bengizofisa ukuthi ngibabone ngoba ikakhulukazi ngiwumuntu othandayo mina ukuthi ingane iyakhiwa mayisakhula njengoba yena nomfana lona njengoba engaka nje khona ube ngakaza mphoxe njengoba langena esikoleni wazi waqeda u10 nako college waya khona bengakaze ngikuzwe ukuthi kukhona into embi ayenzi ngingakho ngingazi ke mhlambe emfihlweni zabo kangangihlangane nalo sengishola into eyicala ezoza kumina bengakazi bekhona ngibonga kakhulu ukuthi nibambisane kanjena insizwa zakithi inkosi inibusise unyazi lezulu lehlele phezukweni amen umama wakhe amazi mhlawumbe afuna ukwabeka umama mhlawumbe umama usekhululekile akakho amazi ngibone cha ningathi umama ukukhelwe iQtex cha lutho yabona la abavuthisanayo bafowethu iyafuneka abazali ebethu babuye basondele neTpex beze ucisha niyasibona isithupha sika mama agcine vote manje wathi hawu lo mama wayeze epeni izipho nje kwakubhekwe yiphi Sanibonani. Ngisukuma nokubonga kakhulu ithuba engiphiwe lona. Ngendlela nje esithuke ngayo isipho somntana sithuke kakhulu. Siyabonga kakhulu ngicela ukubingelela izikhulu ezikhona lana ngokulandelana kwezihlalo zabo. Nomntwana lo usiphile uMiya siyabonga kakhulu ngane yami siyabonga yazi siswele imilomo yokubonga ke khona ingoma eshithi siswele imilomo yokubonga ukuthi singabonga kanjani ngendlela osenzele ngayo siyabonga kakhulu sibonga nje nabalandeli bakho umntwana ukuthi nabo abahamba naye benze kahle kakhulu siyabonga kakhulu Nkosi amen cha kanza kwethu isibonga kakhulu simshalela khona ehlombe abazali bakamjuristi besicela ukuthi ubaba uNgubane aseluleke ngokuvula kwawe imoto mhlambe ke ubaba uMiya nabazali bakhe nomfana nomnqubiyazo besondele bekwazi ukuthi bamukele isipho esomntwana bakwethu ukuthi ejeke usengenza kade ume ngazo ke manje ngoba manje sekusikhathi sakho mayidololo manje